Ngezwa kuhlengezela izinyembezi kimina uma ngezwa umthandazo womfanyana owayewubhekise kuNkulunkulu wakhe. Wayengaboni ukuthi khona ombonayo. Wayethi, "Baba Umdali, kanti kuyisono yini ukuba nezifiso ezinhle? Kuyisono yini ukufisa okuhle ngemali? Ngisho ngoba awubabusisi laba abaney'nhloso ezinhle ngemali, kodwa uyababusisa laba abasuke bengazi ukuthi bazoyenzani imali. Ngiyababuka ontanga yethu bayayiphuza, bayayibhema, bayidla nentombi, benza konke lokho okungalungile ngemali. Kodwa mina kuze kube manje awukazi ungibusise ngemali. Kusukela ngisasewumfanyana nganginesifiso esihle esisodwa sokuthi ngishintshe leli khaya libe ngcono nabazali bami bayiqhenye ngami. Kuze kube manje ngisahlalele ethembeni. Kuyoba nini ngiyinhlekisa ebantwini? Ngicela ungabe usenzela-ke mina, ngicela wenzela abazali bami ukuthi okungenani bethi beliflathela leli lamagada ahlabayo, ngibe sengibenzelele okuhle. Yimina indodana yakho baba ekholelwayo kuwena. Ngicela ukuthi nawe uyiveze kumina. Amen.